Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ushone ngesikhulu ihluku obese engozini yesithuthuthu ngesikhathi seshayisa umuntu obehamba ngezinyawo. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi la nibuka khona le video. Mangoqala usijoyina leli khasi wamwelekile igama lami ngosibonga konke wakandwanda Mothanda ungangibiza intatheli eka YouTube. Kushone oyedwa kwathi omunye walimala kabe ngesikhathi isithuthuthu seshayisa ubehamba ngezinyawo eBluff eningizimu yethi kabezimo esiphuthumayo babizwe endaweni yesigameko. Ngesikhathi kwenzeka yona ingozi le egcine idlula nomphefumulo womuntu oyedwa. Bafike kule ndawo bathola wesilisa olinganisele eminyakeni engu40 elimele kabi. Lo wesilisa uhlole watholakala ukuthi ubesevele eseshonile. Kuchaza abezimo esiphuthumayo. Umshayeli wesithuthuthu oneminyaka engu20 kube ukuthi besesimeni esibucayi okudingeka ukuthi aze aphuthumiswe ngendiza enophephela emhlane esibhedlela ngoba akukubi. Bafethu-ke lezi ndaba ezibhlungu ngendlela emangalisayo. Ngizofisa ukwazi ukubhala kwakho khona lapha kwi-comment section. Mina njengentathelwa YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.